Sacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle umfundisi uKristu inkosi yethu, amen. Sibonga uNkulunkulu ngesipho sokuphila nayo yonke imisebenzi yomusa asenzele yona singafanelekile. Namhlanje sizokwenza isifundo sisithola encwadini kaDaniel 11, ingxenye yesithathu le. Siyoqala ukufunda kuverse 23 sihle nawo. Ngisacela sivale amehlo sithole umkhuleko. Bawuhlale ekhala sezulwini. IseNkosi Jesu Kristu mdala wamazulu nomhlaba, izwi lingelakho. Siyalifunda esikhathini samanje. Cela umoya wakho oyingcwele usitolikele konke. Size siqonde njengoba uNkulunkulu usekhaya ezulwini ufuna sibe nokuqondisisa ngendlela yakho. Phakame wena Nkosi, sinciphe thina uhlale ey'ndebeni zomlomo wami. Konke okushiwo Nkosi sikuzwe, kukho konke nje sikhulekela ukuthi sesifundile iy'milo zethu ziguqulwe zibe ngezasezulwini, sikufuze ngakho konke ukuphila osibusise ngakho. Siyakhuleka egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu, sikholwa ukuthi usenzela lokhu nanokubona usekhaya usezulwini ukuba siyadinga, amen. Phinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle umfundisi uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje sithi senza isifundo esithatha encwadini yaDaniel 11, ingxenye yesithathu. Sizoqala ukufunda kuverse 23. Okwamanje sicela nje sifunde amavesi amabili, uverse 23 no-24. Siyaqhubeka. Uverse 23 uthi, emva kokuvumelana naye, uyakusebenza ngenkohliso ngokuba uyakukhuphuka abe namandla enesizwe esincane nje. 24. Ngesikhathi sokuthula uyakusukela izindawo ezinonileyo zesifunda, awenze okungenziwanga ngoyise nangoyisemkhulu. Uyakuhlakaza phakathi kwabo impango nengcuco nempahla, acebe amacebo ngezinqaba, kube yisikhathi. Amen. Okay. Kwele English iBhayibheli kuthiwa and after the league made with him. Uyabo? Emva kokuvumelana naye. Okay. League made with him. Sikhuluma ngesivumelwano emva kokuvumelana nawe. Okay. Njengamanje uma iqala le verse sinjani siflasha back isivumelwano lapho kukhulunywa ngaso, isivumelwano esenziwa namaJuda ngo-161 BC, njengoba sitholile engxenyeni yesibili sesiyenzile isifundo. Khona isivumelwano esenziwa namaJuda ngo-161 BC. Mase kuthiwa uyakusebenza ngenkohliso, he shall work deceitfully. Lana kukhulunywa ngamaRoma-ke lana ukuthi ayizosebenza ngenkohliso ngenxa yokuthi ayingeke esigcine leso sithembiso. Sikusho ngani lokho? Ngoba ngo-63 BC beza ukulwa namaJuda bawanqoba. Angithi yabo, ebena bethembisene ukuthi bazosebenzisana ngokuthula. Okay. Isiqhubeka ithini verse 23 ngokuba uyakukhuphuka, angithi, abe namandla enesizwe esincane nje. Kuthiwani la? Kukhulunywa ngeRome ukuthi iRome kahle kahle ngaleso sikhathi yayibonakala incane ngalesa stage lana khathi yenza isivumelwano namaJuda. Kodwa kuzohamba ikhuphuke ibe yande, ikhuphuke nani nangamandla, noma yayibonakale iqala incane. Uverse 24 uthena uma uqala uthena ngesikhathi sokuthula uyakusukela izindawo ezinonileyo. Yabo? Okay. Kwase sekuthiwani? Akwenze okungenziwanga ngoyise nangoyisemkhulu. He shall enter peaceable, fattest places. Yabo? Okay. Akwenze okungenziwanga nawoyise, fathers had not done. Okay. La kukhulunywa ngeRome futhi ukuthi yayizongena laphana ezweni, yabo, ngokuxoxisana okuhle noma ngokwesicelo noma ngokwesihle, njengoba sibonile ukuthi
esifundweni esidlulileyo ukuthi uPtolemy owacela iRome ukuthi ibe umqondisi we-Egypt. Ngoba siyazi ukuthi kahle kahle ezinye izizwe ukuze zizoba namandla zayisebenzisa ukuthi kuliwe, siyalwa, siyaninqoba bese niba ngaphansi kwethu sibe namandla phezu kwenu. Kodwa kuthiwa-ke kwakungenjalo-ke ngeRoma. IRoma yangena ey'ndaweni ezinhle ey'nonileyo, kwaba ezayo ngaphandle kwempi ngoba kwakuxoxiswene. Yazi le nto angazi ngayibiza ngokuthini olimini lwamanje abantu angazi ngayibiza ngokuthini, kodwa uy'tshele ukuthi umuntu nimqondo munye nivumelane uzomnika izinto umnikeze i-access empilweni yakho, umnikeze izinto ezingamagugu, kanti lowo muntu ngeke aze asigcine isithembiso. Lezi zinto ubumtshela zona uthi ukumtshela kwakho kuzokusiza, kanti ekugcineni ikhona okuzokwenza incithakalo nje. Njengoba isibonelo njengamanje kudume lezi zinto zama-policies, umtshele umuntu ukuthi ngizikhavile wena ngakwenza i-beneficiary. So uma kwenzeka kuba khona into eyenzakalayo kumina, cela ukuthi wenze njena unike nabafowenu, uma kuyingane yakho unike uyabona nje wenze uy'tshele ukuthi uyay'siza. Kanti lo muntu uzothatha lonke lolu lwazi omnikeze lona asebenzise lona ukukudestroya. So neRome yayikhulume namaJuda, yayisebenza namaJuda okungathi kuzobe kusizwana, kodwa yathatha lokho kungena ngesihe ngale kokuthi kuze kuchitheke igazi, yabagagadlela yabenza abayo, yabo, yabanqoba ngalokho. Yathi uma isilwa nabo ilwa nabo vele iyazi ukuthi intuba ingaphi, upotsho ungaphi, ikuphi lapha okungaphumeki khona. Angithi uyabona? So yingakho kuthiwa they entered upon the best of lands, securing them without war. Okay. Kutheni uma siqhubeka nevesi kuthiwa among them the prey and spoil and riches, or kuthiwa ngelesiZulu kuthiwa-ke phakathi kwabo impango nengcuco nempahla. Angithi yabo? So lana uma ufunda ivesi kuyacaca ukuthi iRome ivikele zonke izifundazwe zayo ezitheni zazo, yabo. Ngaleso sikhathi yayiveza umusa omkhulu nokuzwelana nabo nanalezi y'funda zabo, yabo. Bonke kuthiwa and all gained the advantage under the Roman rule, yabo. Sitheni uma siqhubeka kuthiwa-ke acebe amacebo ngezinqaba kube yisikhathi, verse 24 lawa, forecast his devices against the strongholds even for a time. Okay. Uma kukhulunywa ngesikhathi eBhayibhelini kube yisikhathi, angithi kushiwo njalo. Uma kukhulunywa ngesikhathi eBhayibhelini, uma sikhumbula nje ey'fundweni ezedlulileyo, kwakuvela ukuthi isikhathi kahle kahle silingana nonyaka. Unyaka oyini? Unyaka okhandwa zinsuku ezingu-360. So ngenxa yokuthi isiprofetho lesi esidila naso, so lo 360 wey'nsuku noma lo 360 days ngenxa yokuthi isiprofetho siyakhumbula isikhathi kuthiwa usuku luwunyaka. So njengamanje sikhuluma ngo-360 years, yabo. So lesi sikhathi lana kwakufuneka siqale la iRome ngathini, was complete ruler over yonke imibuso. Ngaleso sikhathi-ke kwakuwu-31 BC. Okay. Masiqhubeka lana kuthiwa uma u-eda-ke iminyaka ewu-360 kule date uzoza uthole impendulo ewu-330 AD. Angithi yabo? So it was in this year la khona iRome yama khona ukuba idolobha la konke ukubusa nokuphatha kwakwenzeka kuyona, noma as i-base yombuso. Angithi yabo? Ngathini? Ngoba yini? Isikhathi la khona i-emperor uConstantine wasusa isihlalo sakhe, esusa iRome wasiyisa laphana endaweni okuthiwa i-Byzantium, i-Byzantium if I'm not mistaken, noma uma ngi-pronounce-a kahle,
eyagcina isibizwa ngokuthi ise-Constantine Loop laphana e-West. Okay, ngisacela siqhubeke. Ekuqhubeni kwethu ngifisa sifunde uvesi 25 sime laphana kuvesi 27. Fisa sengathi nje singasho ukukhawuleza ngenxa yesikhathi nanokuba isifundo sethu singabe side. Uvesi 25 uya ku-27 ufunda kanjani uvesi 25? Uthi uyakuvusela inkosi yaseNingizimu amandla akhe nesibindi sakhe ngempi enkulu. Inkosi yaseNingizimu ilwe ukulwa okukhulu, inempi enkulu, enamandla impela, kepha ayiyikuma ngokuba bayakuceba amacebo ngayo. Amen. 26 athi, abadla ukudla kwayo okumnandi bayakuyibhubhisa impi yayo ikhukhulu. Abaningi bayakuwa phansi begwaziwe. Bese uvesi 27 athi yena, amakhosi-ke omabili izinhliziyo zawo ziyakuba ngezokwenza okubi, ayakhuluma amanga esetafuleni linye, kepha akuyikuphumelela ngokuba ukuphela kusezakuba sesikhathini esimisiweyo. Amen. Bathi uma liqala laphana eBhayibhelini English lithi, and he shall stir up his power and his courage against the king of the south with a great army. Okay, he shall stir up his power. Uyakuvusela inkosi yaseNingizimu amandla akhe. Uyakuvusela inkosi yaseNingizimu amandla akhe. Uvesi 25 lapho. Uyakuvusela inkosi yaseNingizimu amandla akhe. Okay. Kukhona ngathini Octavian noma ngegama lakhe elijwayelekile kwaku-Augustus Caesar. Okay, kwaku-Octavian noma ku-Augustus Caesar, bese sekuba 1 Octavian, 2 kube uMark Antony, mase wesithathu kube uLepidua, Lepidwa. Kuthiwa laba bantu bafoma kwaba amadoda amathathu ayezosebenzisana ukuthi enze impindiselo ngokufa kukaJulius Caesar. Kuthiwa they formed the triumvirate. Okay, amadoda Octavian noMark Antony noLepidua basebenzisana bobathathu ukuthi bazophindisela ngokufa kaJulius Caesar. Kodwa kwathi uma kuqhubeka lolu hlelo luba khona, uLepidus, yabo uLepidus wagcina engaseyiyona ingxenye ye-triumvirate noma ingxenye yalamadoda amathathu ayebusa ngaleso sikhathi. Wathi uma engaseyona ingxenye yale-3 washiya uMark Antony no-Octavius ukuthi basala bobabili. Uma ufunda imilando uyathola ukuthi u-Antony yena wahamba wehlela laphana e-Egypt eyokwenza nje indaba zokuxoxisana ngombuso nangamabhizinisi angithi yabo. Kodwa kuthiwa he fell a victim, wayithola esechazekile laphana, wayithola nje sechamekile, sethathekile, ethathekiswe ubani na? Intokazi kwakuthiwa uCleopatra. Nkosi, yabona le ndaba yokufensa abantu besilisa bamanje bakhala ngokuthi bafensiwe, abanye baze bangena nje emshadweni bekhala ngokuthi bafensiwe. Kodwa uzobona nje ukuthi indaba yothando ihamba ibanga elide, ufuna ukuyihlole ngeBhayibheli. Ngoba indaba yamafensane ekugcineni ayiphethi kahle. Intombazane ekufensayo nje ngingasho ukuthi bhuti baleka nje ngenyawo zombili, ukuqine nje nawe. Inga nje uJosefa wabaleka washiya ibhantshi, yabo, efenswa lapha nomkaPhothifar, yabo. Indaba obhuti bamanje bengabuki ebantwini bakuqala. Siyathola-ke nangu Anthony naye usechamekile, usechama uCleopatra, usefensekile kanjeyana-ke. Wayithola-ke esezizwa naye engathi usemathandweni. Kodwa-ke sibone isiphetho sakhe. Kuthiwa-ke wathi esuka waqala wakhipha izipho exhasa laphana kuma-provinces ayengaphansi kwaCleopatra. Angithi yabo ukumchama naye uCleopatra, yabona ukuthi emenze
ngoba phela wayewesifazane uCleopatra, ngicela ukuthi ngisho phela wayemuntu wesifazane cishe enza nezinto zokumchaza, wayemblessa yabo, njengalabo abantu besilisa bamanje. Yabo nje uma ungalifundi iBhayibheli hamba uthatha wonke ama-comments bayancamela ukuyeka ukondla imindeni yabo ney'ngane zabo bekhipha into ekuthiwa o-girlfriend allowance, kanti uNkulunkulu ukhulumile njalo ngomuntu ongawondli umndeni wakhe. Angithi yabo wathi lowo muntu mubi ukwedlula ongakholwa, kumbi nje lokho. Noma intombi yakho ungayinika ukudla izikhuluphele ibe ngaka ibe neqolo likankosikazi iseyintombi noma iyi-side chick, kodwa okwenzayo akunconywa ndawo. So angithi siyathola ukuthi no-Anton lana waqala-ke naye ekhipha izipho yabo, exhasa ama-provinces ayengaphansi kuka-Cleopatra ukumchaza yabo, ukuchaza le ntokazi. Uma usuzwa u-Octavian, ungathini? U-Octavian lona owayekanye owayekanye no-Anton, kuthiwa yena wayengenayo inkinga ukumemezela impi phakathi kwakhe ne-Egypt yabo, noma ngingathini no-Cleopatra. Ingathini? Even though wayebona ukuthi impi izobe isimelene no-Anthony yabo, ngoba vele wayazi ey'nhliziyweni zabo, wayazi ukuthi phakathi kwabo vele akekho oneliswe ukubusa umbuso ongaphelele. Kuthiwani, as neither of them were satisfied with only half the kingdom yabo. Uma uqhubeka ufunda ivesi kuthiwana inkosi eseNingizimu ilwe ukulwa okukhulu, inempi enkulu enamandla impela. King of South shall be stir up very great and mighty arm. Kukhulunywa lana ngo-Anthony. U-Anthony kuthiwa waqoqa impi yakhe iney'nqola ezazimkhumbi elaku-500 yabo, namadoda ayiwu-200,000 ayehamba ngey'nyawo, na-12,000 wamahhashi laphana eSamos. Kodwa ivesi ithini uma iqhubeka ethi but he shall not stand. Okay, kuthiwa-ke kepha ayiyukuma, uvesi 25 laphana. Kuthiwa le nkosi kepha injani? Ayiyukuma. Ngixolisa. As soon as i-season permitted, kuthiwa izimpi zombili kwafuneka ukuthi ziqale zazilwela laphana olwandle, ezinye zilwela nje endaweni ewumhlaba, emhlabathini yabo. So kuthiwa impi lana yaliwa ngoSeptember 2 BC 31, angithi laphana at the mount of the Gulf of Ambracia noma Ambracia, laphana eduze nedolobha i-city of Actium. Kuthiwa lana uCleopatra wasaba, wathukuthela kakhulu ebona umsindo yabo nobukhulu bempi. Kuthiwa wabaleka la khona ingozi nje kungakashubi noma kungakabi nzima kakhulu, wabaleka wahamba nemikhumbi ewu-60, imikhumbi ewu-60 ayehambe naye yabo. Kuthiwa-ke u-Anthony ngenxa yokuthi wayesesashekile naye ethathwa lo Cleopatra, kuthiwa yena wazama ukumlandela naye, elandela le ntokazi ebonakala isibaleka. Angithi yabo le ndaba icishe izenze ifane nale ndaba ukwazi abantu bese bethi ngiyafa lapha wafa khona yabo. Kodwa ubona nje lokhu kusho nje ngoba uNkulunkulu engekho engathi akuyokuphetha kahle, ngoba iy'fungo zifezeka kahle uma kukhona uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uxwayisile indaba yokuthi umuntu athembise maqeda engenzi. Okay, kuthiwa fifth of the portion of his meat shall destroy him. Abadla ukudla kwayo okumnandi bakaya kuyibhubhisa, uvesi 26 lo. Siqale into ekufuna siyikhumbule ukuthi okokuqala nje uCleopatra ungathini? Wayezama ukumdukela, ukumcashela umnumzane lo yabo, wayezama ukumcoshela. Kwase sekuthi-ke impi yalo mnumzane inyanyiswa ile nto eyenziwa u-Anthony, benyanya yabo, indlela asethanda ngayo uCleopatra. Kuthiwa babuyela emuva, bahamba baya ngasesayidini lika-Octavian
noma ngasohlangothini lika-Augustus Caesar. Kusho u-Augustus Caesar yena wakujabulela kakhulu ukuthi abathathe bebe ngaphansi kwamabutho akhe. So, khathi u-Anthony esuka ephuma laphana eLibya, wathola ukuthi impi ebekuyeyakhe ngathini, he found that forces that were left there under Scarpus ngathini had declared to Octavian or Caesar. Impi lena wayekade eyishiyile ngaphansi kokuhola kabani, Scarpus. Kuthiwa yayisimenyezelwa ngokuthi akuseyona-ke impi yakhe, sekuyimpi ka-Octavian Caesar. U-Anthony lezi ndaba zamphatha kabi, zamdiscourage-a, wagcina eseyibulele yena, wakhomitsha i-suicide ngokuthi azigwaze yena. Angithi wayeseyilaxazile intombi nje leyo impi, noma selaxazile amabutho sela emva komuntu wesifazane. Uma ifika impi isiyimuvele on, isithathwa omunye ugeneral noma esingaphansi kwa-Augustus Caesar, uma esabona lokho usevele useyazibulala. Angithi-ke abantu bonke sengathi kungakhona esikufundayo kulokhu ngoba wayebhizi nomuntu wesifazane. Ekugcineni akumsizanga ngalutho. Kunalokho wagcina esefile eseyibulele. His army shall overflow. Uthini? Impi yayo ikhukhulwe. Yabo, okay. Kukhulunywa nge-Anthony, ngempi ka-Anthony eyasuka kwaba ngeka-Octavian. Kuthiwani uma uqhubeka nevesi? Abaningi bayakuwa phansi begwaziwe. Many shall fall down slain. Okay. Kuthiwa ngaphambi kokuba nje, before evening closed, kuthiwa impi, the whole fleet was destroyed. Yabona? Kuthiwa amadoda amaningi ngathini, ayaziswa khona lapha empini, amanye abhubha afa. Uma usufunda uvesi 27, uvesi 27 lana siyabona ngathini owenzeka ekugcineni kule conflict, yabo, ukuthi kahle kahle u-Octavian no-Anthony, yabo, babebonakala beyabantu ababesesivumelwaneni sokuthi bazosebenzisana. Angithi siyakhumbula. Kuthiwa yes, khathi bona babesibiza ngokuthi bangabangani, omunye ethi ngumngani wakho, kodwa bonke loyo naloyo enhliziyweni yakhe wayenganelisekile indlela akawusa ngayo. Yiloyo nalona was striving for i-universal dominion, yabo, wayefuna ukubusa indawo enkulu kunalana bona abavumelana ngayo. Yabo, kuthiwa-ke ukukhuluma kwabo omunye nomunye kwakuwamanga. Lokho esikuchazela nje uvesi 27 uchaza lokho ukuthi iy'ngxoxo zabo zaziyamanga. Yabona umuntu ezothi ngi-right, nganelisekile, kodwa wazi kahle ukuthi ezazi kahle yena ukuthi akekho right, akanelisekile neze. So, inkulumo ababeyikhuluma yayiyamanga, behleli etafuleni elilodwa ngonxa yokuthi babeyabazenzisi, bezibiza ngabangani ukuthi wena umngani wami nami umngani wakho, while bengesibona. So, kuthiwa konke ukubonisana kwabo akuphumelelanga. Kodwa ekugcineni u-Octavian noma u-Augustus Caesar uyena owaba umnqobi. Ngenxa yokuthini? Vele u-Anthony waseseyibulele, kanjalo futhi no-Cleopatra naye wagcina eshonile. Angithi yabo, kodwa-ke but the Rome's end was still to be at the time appointed. Angithi. Cela sifunde uvesi 28. Ungathini ukuphela kweRoma kwakuzoba sesikhathini esasenjani esasikhonjiwe. UDaniel 11 uvesi 28 afundeka kanjena-ke na. Bese ibuyela ezweni lakubo inempahla enkulu, inhliziyo yayo imelene. Okay, ngicela uqala phansi, verse 28, Daniel 11 verse 28. Bese ibuyela ezweni lakubo inempahla enkulu, inhliziyo yayo imelane nesivumelwano esingcwele. Isikwenzile iyakubuyela ezweni lakubo. Verse 28 ethi, then shall he return into his land with great riches, and his heart shall be
against the holy covenant, and he shall do exploits and return to his own land. Okay. Return into his land with great riches. Bese ibuyela ezweni lakubo inempahla enkulu. Kukhulunywa ngobani la? Kukhulunywa ngo-Octavian or Augustus Caesar ukuthi wayebe nempumelelo enkulu lapha neGibhithe. Wakwazi ukuthi elinqobe, aliphange, ethathe ingcebo namagugu alo, aphindele nakho kuphi? eRome. Inhliziyo yayo imelana nesivumelwano esingcwele. Ya, uqhubeka njalo kuthiwa inhliziyo yayo imelana nesivumelwano esingcwele. Yabo, kuthiwa against the holy covenant he shall do exploits. Inhliziyo yayo imelana nesivumelwano esingcwele, isikwenzile iyakubuyela ezweni lakubo. Uma kukhulunywa ngesivumelwano esingcwele lana verse 28 sirefera to ngathini isivumelwano uNkulunkulu asenza nabantu bakhe eminyakeni yasemandulo noma yakudala. Lezi zivumelwano zidila ngathini with a broad sense. Yakhumbula kukhulunywa ngevangeli, kukhulunywa ngani? Ngocebo losindiso, plan of salvation. Kukhulunywa ngenzalo yesethembiso, promised seed. Yabo, kuphinde kukhulunywe ngezwe lesethembiso okwakuyiKhenani, okuyilona elifitha kahle kule vesi esikhuluma ngayo. Izwe lesithembiso eliyiKhenani. Yabo, kuthiwa ngoba ngiyaxolisa kakhulu bazalwane. Kuthiwa Canaan, which was included in God's promise to Abraham. uNkulunkulu kade ethembisa u-Abraham, enza isithembiso ku-Abraham, wakhuluma ngalo iKhenani elibizwa ngokuthi liyini? Liyizwe lesethembiso. Isizathu salokhu ingoba sidila nempango eyathathwa noma ukunqoba kombuso waseRoma. So sizobuka kule mpango iRome eyaba nayo upon the promised land, laphana ezweni lesithembiso. Yabo, eyayiyingxenye yesivumelwano. Emva kokuba iRoma inqobe iGibhithe. Okay, ake siqhubeke nokufunda. Sizobona ukuthi le ndaba kufitha kanjani. We will now see how it all fits together. Okay, asiqhubeke. uVespasian, Vespasian ngo-66 AD, amaRoma akwazi ukuvodla, yabo, iJudiya ukuthi siyakhumbula, athatha umuzi waseGalile nomuzi waseChorazin noma iChorazin neBethsaida neCapernaum. Uma uthi uyibheka uthula iCapernaum, it's where uJesu Kristu ayenze njani? Ayenqatshiwe khona. Ngawo 66 AD bakwazi ukuthi-ke bedestroye bonke abahlali, bangashiya lutho kodwa incithakalo yodwa. It was 66 AD. Kuthiwa besebhizi nalo mbuso ngaphansi kukaVespasian, amaRoma asebhizi nokuthatha le mizi ngathini yasezweni lesethembiso oGalile noChorazin noBethsaida noCapernaum lezi ndawo nje uJesu Kristu, iCapernaum lapho uJesu Kristu ayengathini? Ayenqatshwe kuzona. Kuthiwa babulala abantu bahlala khona, bayadestroya indawo, bayishiya incithakalo. Angithi siyakhumbula. Kuthiwa bathi besenza lokho kwase bakhona ama-disorders ezweni lakubo eRome. Lokho okwenza ukuthi kube khona ukushenxa kancane kule mpi, ukuthi ayimancane impi, abahambe beyokulungisa lo monakalo owenzakale ekhaya. Yabo, so disorders at Rome caused the temporal withdrawal of the Roman armies. Yabo, njengoba kukhulunyiwe uKristu laphana kuMatewu 24 verse 15. Khona ivesi engicabanga sifunde uMatewu 24 verse 15. uJesu Kristu wathi laphana kuMatewu 24 verse 15. Kusithi ngifunde Matewu 24 verse 15. Uthi ufunde kanjena. Ngakho nxa nibona amanyala encithakalo
ashiwo nguDaniel umprofethi emi endaweni engcwele. Ofundayo makaqaphele. Amen. uJesu Kristu uyaxwayisa la ngento ezokwenzeka. Lapha nxa nibona amanye alincithakalo okwashoba uDaniel khona laphana kuDaniel 11 njengoba kade sifunda nje ivesi. Ofundayo makaqaphele, yabo, ngoba ukhulumile besibuyela ezweni lakubo inempahla enkulu. Inhliziyo yayo okay, imelene nani ngesivumelwano. uDaniel okay wayeprofetha la. So uJesu uyazi ukuthi abafundi incwadi kaDaniel bazothi uma sebona lokhu bese bayakhumbula. Okay, ngicela ufunde Luke 21 verse 20. Luke 21 verse 20 khona vese engifisa ukuthi ngifike kuyona nje isifundo singakaqhubeki ngokuthini. Luke 21 verse 20. Luke 21 verse 20 uthi, kepha nxa nibona iJerusalema lihaqiwe yizimpi, yazini ukuthi sekusondele ukuchithwa kwalo. Amen. Kepha nxa nibona iJerusalema lihaqiwe yizimpi, yazini ukuthi sekusondele ukuchithwa kwalo. Okay, the only reason why abantu abangcwele babezobaleka ngathini, babezokwazi ukuthola indlela noma intuba yokuthi babaleke, ingenxa yokuthi uVespasian wabizwa kwathiwa akabuyele eRome, yabo. Khathi ephindela eRome, wathi uma esefikile eRome ukulungisa lezo ngishona ezazikhona, wabe senziwa yena wabe i-emperor, yabo, wathi uba nesikhundla esiphezulu. Kwathi indodana yakhe uTitus, yabo, kwawuyena uthatha umsebenzi owawuqalwe uyise ukuthi ehambe ephindele emuva eyohlupha ini iJerusalema. Kuthiwa uTitus emva kwalokho weza wabuya-ke na eJerusalema kwakuwu-70 AD. Kuthiwa ey'nyangeni lezo 5 wakwazi ukudistroya iJerusalema, wakudistroya nethempeli lakhona. Kwathi amaJuda awu-110,000 wawabhubhisa, afa wabulala ngithi, yabo. Kwathi awu-97,000 wakwazi ukuwathumba ngisakhuluma nje ngemisebenzi ayenza within 5 months. Awakwazi ukuthi they were taken captive, athunjwa. Bakwazi ukuthi bebuyise iJerusalema. Kuthiwa kodwa umuzi waseJerusalema later walevelwa uTarquinius Rufus, yabo, wenza nanani nezisekelo zane zethempeli, yabo. Okay, isikhathi sempi nje iyonke yathatha isikhathi u-7 years. La khona kwafa abantu aba-1,462,000 abafa kulo 7 years, yabo. Kuthiwa-ke the survivors were banished. Ababelantuzile ababengafanga bona they were banished. Abanye kwathengiswa ngabo, abanye bahlakazelwa kuwo wonke amagumbi omhlaba kwathengiswa ngabo. Kwanjeya bathi noma bengamaJuda ukuthi umJuda uDosi uzomthola le ezweni elithile, sebehlakaziwe kungentando yabo. Uyakhumbula khathi amaJuda ebethela uJesu ekhala ethi igazi lalo muntu, igazi lakhe uJesu alibe phezu kwakhe, alibe phezu kwawo, libe phezu kwey'ngane zawo. Kuthiwa-ke leso sithembu ngathini, lokho okusho kwabo-ke ngalesi sikhathi-ke sale mpi ka-7 years, kuthiwa kwakufezeka noma kwakugcwaliseka-ke leso siprofetho ngoba akekho umuntu ozokhuluma into maqeda ingenzeki. Kuthiwa kuze kuthiwa the Jews cry of his blood be on us and upon our children was definitely fulfilled. Yabona into mayikhuluma namhlanje uNkulunkulu ethi wonke umuntu makasheshe ukuzwa, aphuze ukwenze njani, ukuphendula ngithi yabona, nokuthukuthela ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi umuntu amazwi akhe ayamlandela. So ngayo yonke le mpi nangakhona ukuchithwa kwamaJuda nokuhlakaza kwawo kwakufezeka-ke le nto noma lesi sibophezelo ayey'bophezele ngaso nakhathi ebulala uJesu ethi igazi likaJesu alibe phezu kwawo futhi libe phezu kwani kwey'ngane zabo. Okay, iRoma yenza
ingathini impango laphana ezweni lesethembiso ePhalestine, koJudiya nakoJerusalema noma eKhanani, njengoba yayaziwa kanjalo. Yase sebebuyela kuphi? Ezweni labo. Ngicela sifunde uDaniel 11 uvesi 29. UDaniel 11 vesi 29 uthi, ngesikhathi esinqunyiweyo iyabuya iye eningizimu, kepha akuyikuba sekugcineni njengasekuqaleni. Uvesi 29 uthi, at the time appointed he shall return and come toward the south, but it shall not be as the former or as the latter. Angithi uma kuthiwa-ke ukuthi meqala ukuthi ngesikhathi esinqunyiweyo, at the time appointed, isikhathi esinqunyiweyo lana ukuphela kuka-360 years. U-360 years owaphela ngo-330 AD. Yabo, ngesikhathi esinqunyiweyo kwakuwukuphela kuka-360 years okwakunini lapho okwakuwu-330 AD. He shall return, yabo, iyakubuya iye, angithi yabo, uma kuthiwa the he lo he shall return kukhulunywa ngo-Constantine, njengoba sizoqhubeka-ke kodwa kukhulunywa njengamanje uma kuthiwa iyakubuya kukhulunywa ngobani? ngo-Constantine. Iye eningizimu, come toward the south. Constantine weza kubani? kuLicinius, yabo. Kepha akuyikuba sekugcineni njengasekuqaleni, but it shall not be as the former or as the latter. Kuthiwa-ke impi yayingezukuba njengeyasekuqaleni, yabona, njengezimpi zasekuqaleni laphana. Ngiyakhumbula uRomelo neGibhithe, yabo, yaphinde yalwa neJudiya neJerusalema. Cha, kwakungezukuba njalo ngoba yini? Ngoba impi yayizoba impi yasekhaya, impi phakathi kuka-Constantine. Constantine wayeyinkosi yakuphi? Yase-West. I-West siyazi ngokuthi yini? Intshonalanga ngesiZulu. Ezolo engathini? Yebo. Kuthiwa kule mpi impi yayizoba se-West elwa noLicinius. ULicinius owalaphana empumalanga. Bonke as the Roman Empire, njengoba umbuso waseRoma wawuhlukene kabili, kukhona umbuso wasempumalanga nosentshonalanga. So kwase sekulwa bona bodwa, kwakungasafani njengoba kade belwa nezinye izizwe, o-Egypt belwa nane-Jewish nation, nesizwe samaJuda. So kuthiwa uLicinius yena wahlulwa ey'mpini ey'mbili. Kwase sekwenziwa iy'ngxoxo zokuthula. Kuthiwa lokho kuthula okwaba khona ngonyaka 314 AD kwaze kwaba u-323 AD. So kuthiwa impi futhi yabuye yaqala phansi. ULicinius waphinde futhi wahlulwa futhi, wase sebulawa nje ngokusemthethweni ngo-324 AD. Lokhu kwenza ukuthi uConstantine abe yikhanda lombuso wamaRoma. Khona indawo ekuthiwa i-Byzantium. I-Byzantium later yashintshwa igama layo yabizwa ngokuthi ise-Constantinople, yabo. Yasisiba ngabani? Yasisiba sezandleni zika-Constantine, yabo. Uthi uConstantine wakhetha ukuthi ayenze le iByzantium yagcina isibizwa nge-Constantinople. UConstantine waseseyenza le ndawo ukuthi ibe yiyona i-capital noma inhloko-dolobha esikhundleni seRoma. Ngakho uConstantine wasusa isihlalo sakhe samandla esisusa eRome wasiyisa laphana eConstantinople or eByzantium ngo-330 AD. Okay, uma siqhubeka sifunde la siyabona ukuthi Rome ceased to be and was no longer the place where he focused his devices against the strongholds. Okay, uma uqhubeka ufunda siyakuthola ukuthi umbuso waseRoma washo ukuba buthakathaka ngenxa yalesi senzo sika-Constantine, and now
starts to disintegrate, to disintegrate. Yabo. Ngicela ukufunda uvesi 30. Ngicela ukufunda uvesi 30. Ngokubona kwami ngiyabona ngathi lesi sifundo ngeke sisiqede futhi namhlanje, kodwa ngisicela nje siphangise sifunde uvesi 30. Uvesi 30 uthi imikhumbi yaseKitimi iyakuyisukela bese idabuka ibuye ithukuthele isivumelwano esingcwele, ibuye ithukuthelele isivumelwano esingcwele. Ifeze iyakubuya inake abasishiyile isivumelwano esingcwele. For the chiefs of the Shittim shall come against him, therefore he shall be grieved and return and have indignation against the holy covenant. So shall he do. He shall even return and have intelligence with them that forsake the holy covenant. Amen. Uma kukhulunywa ngemikhumbi yaseShittim iyakuyisukela, ships of the Shittim shall come against him. Lana kukhulunywa ngani? Uyakhumbula ama-Vandals ngawalaphana eNorthern Africa ngaphansi kwama-Genseric. Kushiwo agcwala ulaka ekucikeka ngenxa yani ngombuso waseRoma nangama-naval forces abo. Uyakhumbula lezi zimpi zabo ezazihambela olwandle. Kusho ama-Vandals lana ahambela izindawo ezisogwini laseSpain, iLiguria, iTuscany, neCampania, iLusania, neBruttium, ne-Apulia, neCalabria, neVenetia, neDalmatia, ne-Epirus, neGreece, neSicily. Okay, kuthiwa ne-Italy futhi ayivalelekanga ngaphandle ngathini kulokhu kuhambela noma ama-Genseric. Yabo. I-career yabo ama-Genseric ngathini yasuka ku-428 AD kwaze kwaba u-468 AD. Kusho i-10 verse uma iqhubeka ithena, he shall be grieved and return. Bese idabuka ibuye, he shall be grieved and return. Bese idabuka ibuye. Okay. Kwakunama-desperate efforts la to dispossess i-Genseric of the sovereignty of the seas. Angisho yabo. Okokuqala nje ngo-Marjorian, okwesibili ngo-Leo. Kusho bobabili laba imizamo yabo yayenza ukuthi bebonakale ukuthi cha abanawo ngathini abanqobanga. Kwase sekuthi i-Rome was obliged ukuthi i-submit to the humiliation of seeing its provinces ngathini ne-eternal city yabo ithathwa yini? Isitha. Kuthiwa indignation against the holy covenant. Ithukuthelele isivumelwano esingcwele. Indignation against the holy covenant. Kuthiwa iRome yayizosukuma-ke laphana ibe nokunyanya isivumelwano esingcwele noma ivangeli leqiniso noma laba ababambelele kahle evangeli lokukholwa eBhayibheli. Kodwa umbuzo uzothi-ke bakwenza kanjani lokhu? Kuthiwa intelligence with them that forsake the holy covenant. Ifeze iyakubuye inake abasishiyile isivumelwano esingcwele. Ama-emperors aseRome aqala laphana ukuhlanganisa obhishobhi baseRome ababelilahlile iqiniso levangeli noma iqiniso leBhayibheli. Kusho ngalesi senzo sokuhlanganisa ibandla ne-state kwenza ngathini? Kwenza ukuthi kunyuse istability namandla e-states. Bahlanganisa ibandla ne-state ukuqinisa amandla kahle kahle
estates. Kuthiwa thus the states within the state was abolished. The strongest political force then existed to wit, the church was made the cornerstone of the state. Okay, uma siqhubeka sifunda la kusho ama-parties omabili lana ama-emperor namabhishobhi ayekujabulele lokhu. Ibandla lalibonakala lona linjengetshe legumbi kanti i-state nalo simiswe yini? Ibandla. Kodwa ngicela ukuthi umzalwane la uma ethanda ukufunda kabanzi ngalokhu khona incwadi noma i-Historian's History of the World, page 639, 640 kuya ku-642. Umzalwane angayifunda ekhaya, Historian's History of the World. Yabo. Okay, siyaqhubeka nesifundo sethu. Kuthiwa this process began under Constantine. Okay, kuthiwa yonke le process yaqala ngaphansi kuka-Constantine. Lapha khona yena uqobo waphenduka esememezela ukuthi yena usewumKrestu. He converted to Christian faith, yabo. Kwase ukuthi amaKrestu and Christianity no longer was persecuted within the empire. AmaKrestu aseseyithola ukuthi awasashushiswa ngulo mbuso. Kusho-ke kwaqhubeka lokhu kwaze kwafika la khona kuba khona i-order yokuthi kususwe bonke ababonakala behlubuka to exterminate the heresy of Arianism. Arianism, they held the three powers that overran the eternal city. Emagama lama-three powers noma lemibuso emithathu kuwama-Herule, nama-Goths, nama-Vandals. Angithi siyakhumbula. So i-Emperor uJustinian wamemezela ngo-533 AD. Ungathola lokhu uma ufunde i-Appendix A for lesi simemezelo ukuthi obhishobhi, ungathini ubhishobhi waseRoma wayebaseba yikhanda ngathini lebandla. Kwathiwa uyena ozoqondisa noma ozolungisa laba abahlubuki, yabo. So this aspect of the church and state, however, was not made up of the true and pure followers of Bible truth. This amalgamation of church and state was the product of years, ngathini, was the product of years, yabo. Kulapho kwenzeka khona i-compromise that had slowly begun to permeate more and more of the professed Christian world. Okay, ngizocela ukuthi nje abazali ngibanikeze i-reference ele-quotation engiyenzayo. Kodwa-ke kuthiwa kwaba khona ukuhlakazeka, abantu bahlakazekela ey'fundazweni zonke lapha bekholwa iqiniso leBhayibheli. Ngoba yini? Ngoba bebenqaba ukuguqa, yabo, kulo mbhishobhi osebekiwe sekuthiwa sekuzoba uyena ikhanda lamaRoma, futhi uyena osezoba yikhanda noma usezoma endaweni kaNkulunkulu uqobo. Kuthiwa note, they had forsaken the true gospel by dedication of chapels to angels, saints, and martyrs. Superstition ceremonies were woven into everyday life. Wakes and banquets for the dead were celebrated. The relics of the saints were collected and adored, and they pushed aside the counsel of Christ by uniting church and state. Amen. Okay. Ngicela ufunda uverse 31. Sicela nje ukufunda uverse 31. Uverse 31 uthi izimpi ziyakuvela nayo zingcolise indlu engcwele. Inqaba zisuse umnikelo oshiswa imihla yonke, zimise isinengiso esichithayo. Yabo. Kuthiwa uma iqala evesi kuthiwa an arms shall stand on his part. Uma kukhulunywa ngezimpi ziyakuvela nayo. Kushiwo lapho kukhulunywa ngezimpi noma kukhulunywa ngamandla, ayizokuma
yabo, engxenyeni yalaba ababelahle isivumelwano, obhishobhi noma ibandla laseRoma. Ngo-496 AD, uClovis, owayeyinkosi yamaFranks, wakwazi ukuthi yena aguquke aguqukele kwiCatholicism, abe umkhatholika, yabo. Kuthiwa-ke wathi waseguqukile naye wambona umbhishobhi waseRoma ngempela eyikhanda phezu kwebandla, kuyena ofanele ukuqondisa bonke abahlubukayo, wambona enjengonkulunkulu nombhishobhi kuphi emhlabeni. Kuthiwa wabe esesetha kahle impi yakhe, enza ukuthi ikwazi ukuvikela ubani, uPhapha, yabona, eyimisa la nalapha nalaphana ukuthi ibhekane nalabo bahlubule, yabo. Abatholakala kakhulukazi kuphi, laphana embusweni wasentshonalanga, kwi-Western Empire. Kuthiweni uma ubona, kuthiwa zingcolise indlu engcwele, pollute the sanctuary of strength. Kuthiwa iRome uqobo yona yayo futhi yaphenduka, iphendukela ebukhatholikeni, enkolweni yobukhatholika. Amen. Nathi siyakhumbula ey'fundweni ezedlule sagcina sesivela ukuthi iRome yagcina isihlukene kabili, kwakukhona i-Pagan Rome ne-Papal Rome, yabo. I-Pagan Rome namaRoma wayashaya amaqaba, Papal Rome amaqaba i-Pagan Rome. Yayizenzela nje imikhosi yabo, iy'bulayela nje kucaca. Kwase kuthi i-Papal Rome yona isizenza ama-Christian, isizenza ngathi ine-Christianity. Kodwa uthi uma usufunda iy'bhalo ubona ukuthi i-Papal Rome isenzela into eyenziwa yi-Pagan Rome, ukuthi njengamanje sebezimbathise igama laKrestu as if bama-Christians while bengesiwona, besaqhubeka nemikhuba yabo enjani, emidala. Take away the daily, zisuse umnikelo oshiswa mihla yonke. Okay, kuthiwani la? Phakathi kwa-496 no-508 AD, uClovis wasebenzisa impi yakhe ukuthi aphendule iy'phingi ezenze zibe amaRoma, yabo. Okay, bexoxisana kahle ziphenduke, noma amelane nazo, noma futhi ezinye uma sey'dinga impi zaziyithole leyo mpi, kodwa nje uma y'gcina ziphendukile ukuba ziphendukele kwi-Romanism, yabo. So kube ama-Arborisi, lapha khona ngathini ikhanda, the Roman garrison laphana e-West. Kube iBrithani, okunabani, ama-Burgundians, bese kuba ama-Visigoths. Kwakungabahedeni laba, kwathi ngokuqhubeka isikhathi bahamba bayothoba, bashiya ubuhedeni babo. Kodwa kuthiwa beshiya ubuhedeni babo, babuya baqhubeka nobunye ubuhedeni, kodwa bethi bona benza ubuKrestu. Amen. Iphatha kabuhlungu-ke le nto le. NjengamaZulu, njengomSwati, lapho umuntu akhona, angithi ushisa impepho emsamo. Ethi ukhuluma nabantu abadala, uNkulunkulu vele akamazi, ey'shisela impepho emsamo, ezenzele yonke into akabona ukuthi yena lento uma eyenza, noma uma yenza ngale ndlela yakhe, ngixolisa ukuthi ngithi uma yenza ngale ndlela yena uthola ama-supernatural powers, yabo. Mhlawumbe uxhumana nomdalo, uthi usay'shisela impepho yakho, usenza ngendlela owenza ngayo, uy'fakela iy'phandla, kuthiwe hheyi ku-wrong lokho, yabo. Mase kuthiwa nansi i-Christianism. Kwenzeka njalo-ke koma-Visigoths nama-Burgundians, yabona, ama-Arborisi, kwenzeka njalo. Kodwa-ke bathi uma beyiyeka iy'nto zabo, uthi uma uyeka impepho yakho, uy'tshela ukuthi uwumKrestu, uyeka impepho yakho, uyeka ukubiza omkhulu bakho, osinkwa semihla ngemihle, amagama oyihlo omkhulu, uyeka ukubiza konke lokho emsamo, kodwa uthi hhayi ukungakholwa, kodwa uqale phansi, uqhubeke uyoyenza le nto, uqhubeke nalobo buhedeni, uthi awusabenzi-ke manje ngendlela yobuZulu, yabo. Usushiya le mpepho,
ubuyithenga eyimakethe. Usuyoshisa manje impepho yasemaromeni lena enuka kamnandi amaqanda anokuyelo no-gold no-red, angithi yabo. Still usenza yona le nto ukuthi usuyenza ngaphansi kwesinye isizwe. Okubuhlungu kakhulu ukuthi abantu bay'tshela ukuthi bona ubuKrestu kanti cha, bashiya amasiko abo obuZulu nawobuXhosa nowani. Kodwa njengamanje bayokwenza amasiko ani obuRoma, still abenzi yona into eshiwo uKrestu, angithi yabo. So ushiya impepho yakho, ushiya impepho yakho la, uyoshisa impepho yamaRoma, angithi yabo. Uyokubiza omkhulu bakho oMathangetshitshi noma obani omkhulu bakho oSiboniso, uye ubiza bona, uyahamba uyobiza amaqhawe anawo abantu abafile besizwe samaRoma-ke manje. Ababizwa amagama akhona ayisiLatin, uyabo. Bona oSiza, awumazi nanokumuntu kodwa usubiza yena njengamanje. Angisho yabona usuya ebuhedenini bakho bomZulu, uya ebuhedenini bamaRoma. Still awukho kwi-Christianity. Iyo-ke le nto eyenzeka kulapho ngoba ufuna ukuthi uma ushiya izinto zakho zobuhedeni besizwe sakini, ungayi kwesinye isizwe, uye ngqo kwi-Christianity wenze njengoba uNkulunkulu esho. Kodwa siyakubona ukuthi lana amanye amahedeni abenzanga kanjalo, basuka ebuhedenini babo. They gave up their pagan attachments, but only to perpetuate its abomination in another form called Christianity. Baqhubeka nobunye ubuhedeni ngoba nakhu sebunesingisi nesiLathini, kodwa kusewubuhedeni. Igama lami ake sithi mhlampe nje nguNokuthula, angithi yabo. Kodwa uthi uma usumukele leli gama usumukele inkolo lena, sekuzothiwa leli gama ethiwa uNokuthula alifanelekile, angithi yabo. Usuzonikwa igama kodwa futhi uma uli-trace-a leli gama alikho nje naseBhayibhelini. Usuli-trace-a amaqhawe athile o-Francis, angithi yabo. Amagama athile alaphana embusweni owuRoma. Ususa ubuhedeni bakho uyisa kobunye ubuhedeni, angithi yabo. Kodwa uy'tshela ukuthi yena uyi-Christian. So i-Christianity kahle hle ubuKhatholika kahle kahle namanje kusenjalo nje iwubuhedeni. Uma uthi umKhatholika awukakafiki kwi-Christianity, usazenzela ubuhedeni njengomZulu ozenzela iy'nto zakhe zobuhedeni, umXhosa, umSwati, umSuthu. Uma usenza umKhatholika uzenza ubuhedeni ukuthi njengamanje ukwenza ubuhedeni babantu abamhlophe noma ubuhedeni baphesheya, usubuyekile lobu buhedeni bala e-South Africa, angithi yabo. So the last vestiges of paganism were removed for the church by Clovis ngo-508 AD. Isifundo sethu Nkosi yami side kakhulu, ngingathi sesizoma khona la. Ithani imivesi uma iqhubeka ethena shall place the abomination that maketh desolate, angithi. Zisuse umnikelo oshiswa imihla yonke, zimise isiningiso esinjani, esichithayo. Amen. Kuthiwa okay, event ehlukile njengamanje le esekukhulunywa ngayo ekuthiwa zisuse umnikelo oshiswa imihla yonke, angithi yabo. Sekuyenye i-event okukhulunywa ngayo la. Kuthiwa although indlela yokuqaba yamaRoma yayisisiyenze indlela yokuthi kubonakale engathi iyalinka nenkolo yobuKrestu, yabo. Kukhona umehluko laphana kwi-theology, yabo, eyayenza ukuthi kuvimbeke ukuthi bethathe uPope bemnikeze lesi sikhundla ayesinikeziwe ile emperor ekuthiwa ubani, uJustinian, ngoba yethena yona uwumqondisi, umele uNkulunkulu emhlabeni, uyikhanda lebandla, yabo. Kwakuba khona ukuqhiqizisana lapho-ke. Kwase ama-Vandals nama-Ostrogoths namaHeruli and ungathini all avowed Arians abanqaba bona uku-acknowledge-a noma ukwazisa noma ukubona noma ukuthatha obhishobhi baseRoma, uBhishobhi waseRoma njengekhanda lebandla. Base sebeyayiphikisana ne-Catholic Emperor, angithi baphikisana naye. Kwase wathi uma sekuphikiswana-ke naye uJustinian wasetha futhi impi yakhe, wathumela impi yakhe ngaphansi kuka-General uBelisaris, waye uGeneral uBelisaris ukuthi awuhambe
ngoba labantu abezwe kuyomelana nalento abayenza laphana, kuyomelana nale opposition abayenza laphana. Okay, kuthiwa after lo General Belisarius owayethunywe uJustinian, yena waqala wahlula ama-Vandals, yabo. Kuthiwa nama-Herules nawo wawenza njani, nama-Herule nawo wenza njani, wawahlula. Kwasala ama-Ostrogoths. Kuthiwa ama-Ostrogoths, hhayi, ngabe seseshintsha ukwenza bona. Avele amvumele uGeneral uBelisarius ukuthi engene eRome ngale kokuthi kuphikisane, yabo. Kwathi kusho ukuthi impi nale ndluzula ayangabi njengoba kwenzekile kuma-Ostrogoths ngingathini, kuma-Vandals nakuma-Herule. Okay. Into ebisenzeka, they laid in a better season, laid a siege to the city, which they held for over a year. However, the siege that included the entire nation in its attempt was a bitter failure, and the remnant of Goths that remained abandoned the city to Belisarius and disappeared from history. Okay. Ya, baxoxisana kahle nogeneral lona, bamvumela ukuthi angene. Kwangathi bakha i-siege, kwangabi impumelelo. Basho besoka ngoba vele usengenile kule ndawo, bamnika le ndawo yakhe, bona bayihambela. Thus ngo-year 538 AB, akubanga kusaba bekho mpikiswano noPope namaRoma ngenxa yokuthi isihlalo sasingathini, isihlalo kwaba yesaka. Okay, ngiyaxolisa. Ake siqhubeke. Siqhubeke khona lapho engifuna ukuthi siye khona. Ngathini kuDaniel 8 verse 11 ku-13, la khona sikubonayo okufanayo mayelana nokukhulunywa nge-Pagan Rome ne-Papal Rome. Ngizozama nje ukuthi uma isikhathi sikhona ngiwafunde la mavesi ngaphambi kokuba lesi sifundo. Ukuthi nje ngivele ngifunde Daniel 8 verse 11 verse 13. Daniel 8 verse 11 verse 13 ufundeka kanjena. U-11 uthini? Ake uwafunda manje nje. Yebo, lwazikhulisa kwaze kwaba nasesikhulwini sebandla, lwasaphuncwa umnikelo ushiswa imihla yonke, nendawo yendlu yaso engcwele yaphonswa phansi. Kwabekwa impi yokulwa kanye nomnikelo ushiswa imihla yonke ngesiphambeko. Laphonsa phansi iqiniso, lwenza njengentando yalo, lwaba nempumelelo. Amen. Bese verse 13 athi, ngase ngizwa ongcwele ekhuluma, omunye ongcwele wathi kubo wakhuluma, uyakuba khona kuze kube nini olombono womnikelo ushiswa imihla yonke nesiphambeko esichithayo, sokuba kukhashelwe indlu engcwele nempi kunyathelwe phansi na? Amen. Ngicela bazane ngibuyelela ngoba vele isifundo sasisenzile, sasisidlulile la. Ngicela nje ukubuyelela kuDaniel 11. Ngicela ufunde uvesi 32 okwamanje. 32 uthi-ke, iyakonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano, kepha abantu abamazi uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Amen. And such as do wickedly against the covenant shall he corrupt by flatteries, but the people that do know their God shall be strong and do exploits. Yebo. Amen. Sithini laphayana? Kuthiwani? And such as do wickedly against the covenant. Kuthiwa iyakonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano. Okay, lana kukhulunywa ngalaba ababelahlile iqiniso likaNkulunkulu, balandela ukuhlubuka kukaPhapha. Uma iqala nje leyo vesi iqala kabi ukuthi kepha abantu abamazi uNkulunkulu wabo. Okay, ake ngiyi-English. And such as do wickedly against the covenant. Masithiwa shall he corrupt. Masithiwa shall he corrupt ngoba sithena
Kulana kukhulunywa ngala bantu abalahle iqiniso likaNkulunkulu balandela ukuhlubuka kukaPapa. Makuthiwa shall he corrupt, lo he ubani? I-reference lana kukhulunywa ngoPapa-ke njengoba uqobo, njengoba eyinkosi yakuphi? YaseMpumalanga. Kuthiwa i-Pagan Rome iyona kahle kahle eyayinikeze indlela kuphi? Kwi-Papal Rome. Shall he corrupt? Kukhulunywa ngoPapa-ke lana. Yabo ukuthi nje eyinkosi yaseNorth, i-Pagan Rome has given way to Papal Rome. Uyeke lo ozoba corrupt. Corrupt by flatteries. Yabo, kusho uyokwenza njani? Iyokonakalisa ngokuchopha. Angithi? Yabo. Kuthiwa laba-ke ababelandela uPapa belahle iqiniso. Kuthiwa babe nentshisekelo ngenxa yokuthi abanye babo babephiwa inceba, abanye benikwa iy'khundla ey'nkulu, abanye babehlonishwa yabo. Mase kuthiwa but, yabo ivesi mayiqhubeka ithi but the people that know their God. Angithi? Isho ngale English. Lana kwesiZulu kuthiwa kepha abantu abamazi uNkulunkulu wabo. Yabo. So uma kuthiwa but siyabona la ukuthi kunomehluko okhona-ke la ukuthi khona enye igroup, njengamanje khona nenye igroup ezovela. Igroup yabantu abazi uNkulunkulu wabo. Obvious lana kwakukhona abantu ababezwana noPapa noma neRoma, mase bakhona laba babethembele noma babambelele isivumelwano seqiniso sikaNkulunkulu odale amazulu nomhlaba. Shall be strong and do exploit. Kutheni ivesi laphana ithina bayakuma namandla baphikelele. Iyona nto eyayizokwenzeka. Kuthiwa during isikhathi leso sasibizwa ngokuthi ama-Dark Ages, lapho abantu babebulawa khona, bebulawa amaRoma, yabona, noma bebulawa uPapa. Yabo, kwakukhona ama-Christian lapho ayegcine ukholo olumhlophe oluhlanzekile, yabo, nokwenza kwabo, uyabo, kwasezulwini benza kahle, bengabantu ababezidelile, yabo, beyini? Bengamaqhawe enkolo in behalf of their faith, bemele ukholo lwabo, yabo. Kwakukhona laba bantu ababemele ukholo, ama-groups njengama-groups ama-Waldenses, siyakhumbula, nama-Albigenses, bese bakhona ama-Huguenots. Yebo, amen. Isifundo sethu sithatha isikhathi eside kakhulu. Ngisacela nje ukufunda nje uvesi 33 ngime kuvesi 35 bese siyazivala isifundo sethu. uDaniel 11 mude kakhulu. Ngosizo kaNkulunkulu kushuthi sizoba nayo ingxenye yesine engicabanga ukuthi kuyobe sekuyingxenye yokugcina. Cela ukufunda uvesi 33 ngize ngime kuvesi 35. Uvesi 33 uthi, abahlakaniphileyo babantu bayakuqondisa abaningi, kepha bayakuwa ngenkemba, ngixolisa, nangelangabi, nangokuthunjwa, nangokuphangwa izinsuku eziningi. 34. Ekuweni kwabo bayakusizwa ngokusizwa okuncane bese bebambelela kubo abaningi ngokuthopha. 35 athi, abanye kwabahlakaniphileyo bayakuwa ukuba bacwengisiswe, bahlanzwe, benziwe mhlophe kuze kube sesikhathini sokuphela, ngokuba kusezakuba sesikhathini esimisiweyo. Amen. And they that understand among the people shall instruct many. Kukhulunywa ngobani? Mayiqala ivesi kuthiwa abahlakaniphileyo babantu bayakuqondisa abaningi. Okay, lana kukhulunywa ngama-faithful witnesses, labantu ababemele inkolo ngokwethembeka, inkolo yobuKrestu ngokwethembeka, ababeyidelile bengama-missionaries. Kusho yibona angithi uJesu Kristu uthini? Sinani ukukhanya kwezwe. Kusho babegcine ukukhanya kweqiniso phakathi kwazo lezi y'khathi zani zokushushiswa. Kulawula bani? uPapa. Kodwa babekhona bewukukhanya. Amen. Uma uzoba ukukhanya, awubi nje ukukhanya ngoba ukuklama noma ngoba unakho uney'moto noma unama-riches afunakalayo. Uba ukukhanya, abantu abaningi banakho konke lokho. Unakho nekhaya elihle kakhulu,
Abantu abaningi bakhile la yabo, kodwa uJesu Kristu uthi kubafundi bakhe niwukukhanya kwezwe. Wenza into e-rare engenziwa, yabona nje emhlabeni esiphila kuwona it is a normal thing ukuthi kuyajolwa, ucansi liyenziwa. Manje uma usufika ungakhubazeki ey'ndawo ungashodi ngalutho awujoli, yabona uba ukukhanya wenza into engenziwa, into engajwayelekile, uxosha ubumnyama, angithi yabo. So wenza into engenziwa uphenduka ukukhanya. Umhlaba wonke uyasonta, emva kokusonta bebuye beqale phansi bezenzele imisebenzi yabo, bey'shisele obhekeni, bedakwa abadakwayo, behamba abanye bey'buyelela emkipitweni wabo. Angithi uyabona nje it is normal, kodwa bese bakhona abaphethe ukukhanya benza into engenziwa, abakwazi usuku lonke kusukela kushona ilanga kuze kube ukushona kwelanga begcina usuku laNkulunkulu lungcwele, bengenzi okwabo kodwa benze okukaNkulunkulu. Yabona belwa kuwusuku lapho khona bathi khona impela uNkulunkulu ngezwi lakhe siyalizwa, kodwa namhlanje uNkulunkulu akake ekhulume nathi ngoba lolu suku lubekele eceleni ukwenzeni imisebenzi kaNkulunkulu. So ugcina lokho kukhanya kuthi u-90% uyasonta kodwa khona u-10% naziwe niyi-minority ngenxa yokuthi nigcine ukukhanya. Le nto niyidlazana niyazi kodwa iwukukhanya ngoba i-recognize-wa abaningi ukuthi abayi-understand-i noma abanye bayibuka as a girl in yoke, bayibona njengejoka elisinda, kodwa wenzenjani? Ulonde ukukhanya, angithi yabo. So kuningi nje esingenza ngakho iy'bonelo. Abanye bangena emshadweni ngey'nzathu ey'thile, abanye bafuna ukwenza ucansi kahle bene-access, abanye bafuna nje ukuthi kuthiwe nje nami ngiwumesisi yabo, wangenza umuntu, uyangithi yabo. Kuy'thola ukuthi lo muntu uma efika laphana akanakho ukumenza ukuthi abe yindoda engahola umuzi noma ube umama. Ungene ngezizathu zakhe ngoba noma unemali usefundile noma ngoba usemdala, abanye nje bafike begange. Onakalelwe ingqondo umuntu laphana enza yonke imikhuba nazo lonke ucansi olubolile likasathane, efunda iy'tayela ey'ngcolile. Mase seyithi seyiqedile yonke le nto yakhe mase sithi usefuna ukuzoyenza emshadweni, angithi yabo. Angithi yabo ukuthi lo muntu lona une-idea ephambene nekaNkulunkulu ngothando noma ngomshado, angithi yabo. Useza nayo la, ufuna into e-right ngey'zathu eyi-wrong. Mase bakhona abakholwayo abazowubona umshado ngendlela uNkulunkulu abona ngawo. Wethi umntu noma mhlampe onile uNkulunkulu emxolele kuthiwa hhayi into enjena ayixoleleke emhlabeni, kodwa ngenxa yokuthi khona abaphethe iqiniso likaNkulunkulu bexolele lana neziphi na izimo ngoba beqonda ukuthi uthando kahle luwumthetho. uNkulunkulu uthini ngey'fungo, angithi yabo. So khona-ke abazalwane babegcina ukukhanya kweqiniso likaNkulunkulu kunjengoba kumsulwa kunjalo. I-10 verse kuzo lezi y'khathi zokushushisa kukaPhapha yabo. Bengama-missionaries abanye bedela ngisho naney'mpilo zawo. They fall by the sword, fled in captivity and spoiled many days. Kushiwo njalo, angithi kuthiwa kepha bayakuwa ngenkemba nangelangabi nangokuthunjwa nangokuphangwa izinsuku eziningi, uvesi 33 loyo. Kusho kahle kahle ushushiso laphana lavuswa ngathini? Lavuswa ukwanda kwani? Kwevangeli leqiniso likaNkulunkulu yabo. So khathi kwanda ivangeli laNkulunkulu kuthiwa uNkulunkulu khumbula usuku lweSabatha ulungcolise. Kube sekuvela amanga ukuthi okay, uma usuku laNkulunkulu uyiSabatha kusho ukuthi isonto liyini? Amanga, angithi yabo. The more kwandiswa iqiniso, the more kuvela amanga yabo. uNkulunkulu ukhuluma the more uNkulunkulu eletha iqiniso lakhe, umuntu bese ey'bona ukuthi le nto ayenzayo yena iyini? Iyamanga yabo. uNkulunkulu ukhuluma ukuthi indoda iyakunamathela kumkayo bebe inyama yomshado loyo. So laba abashada nabo bewubulili obufanayo, le nto abayenzayo iyini? Iyamanga, iyisiningiso yabo. Into angazi into yasathane nje ethumba imizwa okwamanje, into eyinkanuko nje ngoba leyo nto ayinangxenye ezulwini. Nakho abayenzayo bangaphandle kombuso wezulu noma bengathiwa i-gay love noma i-lesbian love. uNkulunkulu uma esefundisa ubone nje okay, kwashadiswa. uNkulunkulu wadala u-Adamu no-Eva bashada yabo, nemishado abantu besilisa abesifazane. Abazama ukuyenza le nto lena yo-gayism. Kunalokho nje uNkulunkulu eGomora neSodoma base sebeyenza kahle, sebey'tshela ukuthi sebenemvume yokuyenza, balibhubhisa lelo dolobha yabo. So the more kufundiswa iqiniso ukuthi uNkulunkulu cha umshado womuntu wesilisa nowesifazane, abenza i-gayism ne-lesbianism, uyabona ukuthi le nto abayenzayo iyamanga. Kuyazenzekalela automatically ukuthi uma kufundiswa iqiniso kuvela amanga. So yileyo nto kanye-ke
eyenza ukuthi uPhapha afune ukuwabulala amakholwa, yabo, ngoba they expose amanga ebandla elalihleli eRoma noma elalihleli esihlalweni, yabo. So ukuqeda konke-ke lokhu wayebasebenzisa ngokuthi wayenza ukuthi befe ngenkemba noma bebeshiswa noma babeboshwa, uyabo, noma kuthengiswe ngabo, yabo. So uPhapha wayekwenza konke lokhu okusemandleni ukuthi lento yokuhlubuka lokhu le ndlela yakhe iphele nya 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 nya. Kuthiwa-ke uma ufunda iBhayibheli kuthiwa many days, izinsuku eziningi. Izinsuku eziningi la ngokwevesi ziyi-reference ka-1260 years. 1260 years lapho uPhapha khona wayebusa khona over ini i-Europe. Okay, uthena uma ufunda uvesi 34 kuthiwa ekuweni kwabo bayakusizwa ngosizo oluncane. They shall be helped with a little help, yabo. I-Protestant Reformation brought a shortening of the days of persecution in many areas. It provided a relief from absolute control heretofore swayed by the papal armies. Okay, ngisacela ukuqhubeka la. Bese bebambelela kubo abaningi ngokuthopha, but many shall give to them with flatteries. Kuyakhulunywa lapho kuthiwa even laphana kuma-reformed churches ukuthopha noma ukuyikhohlisa ukuthemba ukuthi ibandla linamandla okuvikela inkolo ukunonkulunkulu wasezulwini, kuthiwa kwakuyinto eyazanywa yabonakala engathi lento lena inempumelelo enkulu, yabo. So thus the battle started to be between i-Protestant government ne-Catholic government, yabo. To escape from this continued apostasy, laba ababekholelwa eqinisweni leBhayibheli ngathini bavele babaleka bahamba baya laphana e-United States of America, lapho khona kwakunenkolo ukuthi cha, there was ngithini, i-America was the stronghold of religious liberty for all. Nombani wayekhonza ngendlela akakholwa ngayo ekuvumelekile futhi. So the true Protestantism was to be nurtured. Sesizovala kuthiwa shall fall and try them to patch them white. Okay, sitheni lana abanye bayahlakaniphela bayakuwa bacwengisiswe bahlanzwe benziwe mhlophe. Uvesi 35 loya ngithi kuthiwa laphana in the time of the end, isikhathi, okay, kuthiwa uma kukhulunywa ngalaba abaningi abathembekile abesilisa nabesifazane babulawa. Ukubulawa kwabo bahlanza ibandla from those noma libahlanza kulaba ababelijoyinile ibandla ngenxa yezizathu ezingafanele. Amen. Ileyo nto ezokwenzeka, yabo. Njengamanje ebandleni ngithola yonke into. Khona abakholwayo, khona abathanda imali, khona abafuna ukubuka, khona abaze ngoba bayifunela umshado nje kuphela. Khona banayo imali kodwa abanawo abaphathi abaloyali. Abanye abanamali kodwa bayasikulula ukuganwa uma usekukholweni, angithi, yabo. So abantu abaningi bangene ebandleni kaNkulunkulu ngezizathu ey'ningi ey'ngafanele. Omunye nje ukuthi ngoba ngazalelwa khona. Omunye ukholelwa ukuthini? Ukholelwa ukuthi uma esefile khona ezongcwatshwa, angithi, yabo. Omunye ukholelwa ukuthini? Ukuthi naye ehlonipheka nje ebonakala mhlawumbe ngosuku oluthile egqoke isudu, yabo. So abantu abaningi bangene ngezizathu eziningi ezehlukene enkolweni, kodwa kuthiwa igazi lalaba bantu abafayo ngey'khathi zoshushiso benze njani? Lahlanza ibandla bahlanza kuphi? Kulaba ababejoyine ibandla ngenxa yezizathu ezingafanele, yabo.
Ngenxa kuthiwa ibandla ngaleso sikhathi laze lavela abamhlophe ngoba umuntu wayevele ebona ukuthi ngeke ngize ngifele le nto lena mina ngoba vele bengingakholelwa nanakuyona ey'phindele lapho aphindela khona. Omunye bambelelisisa ekulungele ngisho nanani nokufa. Kuthiwa ibandla ngaleso sikhathi-ke isimo salo sake sathi ukuhlanzeka yabo. Kuthiwa at all other times ngezinye iy'khathi ibandla laligcwele vele ukuhlubuka nane-corruption ngenxa yokuthini? Ukuthi vele iy'ntshushisi zazingekho. Ngakho-ke namanje ngoba kungathiwa iy'ntshushisi azikho ebandleni uthola lonke uhlobo, uthola ofishi, uthola amaselasela, uthola iy'nxanxo, angithi yabo. Kodwa mhla kwafika iy'khathi zentshushiso yingakho kuthiwa khona abantu baZulu bayibiza ngokuthi bayinsali. Kodwa bese sekuthiwani? Kuyophuma insali ensalini. Angithi yabo, khona abazali abantu noma belazi iqiniso besaba ukulikhuluma ngenxa yokuthini? Ishumi neminikelo ngeke kuze kuphume. Beligodla engazuthi elabo, engathi ibona ababhala iBhayibheli. Kodwa khona isikhathi lapho liyokhulunywa khona ngqo iqiniso. Abantu bekhipha ishumi neminikelo kunje belizwile libuhlungu linjalo ngenxa yokuthi kuyobe kungasenziwa wona umuntu ngamandla kodwa kuyobe sekwenza uNkulunkulu ngamandla akhe. Even to the time of the end. Kushiwo njalo, yebo. Kube sesikhathini sokuphela, yabo. Ngokuba sekuzakuba sesikhathini esimisiweyo. Hheyi Nkosi, ngicela ukumalana, yebo. Sikhulume ngani? Sithena isikhathi sokuphela sesizoqala ngesikhathi la khona kuma ushushiso. Ngo-1798 uPope waboshwa. Eboshwa ubani? UBerthia. Wawuwani? Wawowe-French Army, kwakuwe-French Army, yabo. Kwathi-ke yonke lento yoshushiso-ke noma yokushushiswa kwabaKrestu yama kwashaya umoya, yabo. Okay, noma-ke namanje ushushiso lusaqhubeka, yabo, ey'ndaweni ey'ningi. Kodwa kuthiwa-ke kodwa kusalimithekile akunjengoba kwakukhona kuqala njengey'khathi zama-dark ages. So now esifundweni kuyavela ukuthi sinikeziwe i-exact date yokuqala kwesikhathi sokuphela. Ukuqala kwesikhathi sokuphela ngokwesifundo kwaku-1798 AD. Ngisacela isifundo bazalwane ukusibamba lana sesiside kakhulu. Thixo uma esiphila ukuphila siyobuya senze ingxenye yokugcina. Ngifisa sengathi kungaba ingxenye yokugcina kaDaniel 11 kube uDaniel 11 kube isifundo 4 lapho sobe sesiqala khona kuvesi 36 ngokusizwa inkosi siyofika kuvesi 45. Amen. Cela sivele amehlo. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba makube nathi manje yaze kuye uJesu Kristu. Amen.